Ekucaleni, waqala ngekushintshiselana kwemizwa emehlweni, lebe izula ngekhathi emtimbeni, isuka enhlitiyweni, ihambe emithanjeni, emnweni, bese basifakile isethembiso sekuthi ngeke bashiyane empilweni. Kepha-ke emhlabeni, wathula ufela embelekweni ngibuteni, ngendzaba yekungakhoni kutikhulumela. Le ndvodza yafela ethandveni isibhekile. Khani yona beyithuleleni ngitsheleni. Ngibuteni ngingufakazi ngitanitshela. Makwe mntfwanami uyeyisa ngoba utshela unina neyise kuthi angondli umntfwana. Lokubuhlungu imali ngiyayithumela njalo nakuphela inyanga. Loku nginyanyisa kakhulu uma ngikhuluma naye uthi ngithanda kukhuluma ngifunze kuthula. Ngakhetha kuthula buhlungu abufuni kuthula ngekhathi kimi. Kwakheka lithuna esifubeni Uma ngichubeka ngithula namhla intsambo ngiyibeka entsanyeni ekabheni umphefumulo wami ngiyawunikela ngondlo yami ungathuli uma sisakhuluma moya ongcwele. Wena-ke khumbula, uthe sekavala umuntu omdala wathi ngumfana lotizamela kunje ngumvo T-Poet. Siyabonga good people, may you please share and follow our page. Thank you so much. Bye.